Ngibingelele-ke ngiphinde ngikwamukele kule channel umqale ngena-ke ngakhohle kucinzela laphaya phansi ku-subscribe uzothola konke okwenzakalayo ezemidlalo-ke manje ezingenayo okwenza iPirates ibuyise ebimbolekise kwiSwallows. I-Orlando Pirates-ke isezinhlelweni zokuthi imbuyise omunye wabadlali ebibolekise ngaye kwi-Moroka Swallows njengoba-ke kuvulwe iwindi lokusayina abadlali. Leli qembu leSoweto linabadlali ababili elibanike iSwallows kule season ngenhloso yokuthi-ke bathole ukudlala njalo. Kodwa-ke ngenxa yezinkinga zezimali kwiSwallows nokuthi i-Orlando Pirates inabadlali-ke abalimele sekuphoqa ukuthi-ke imbuyise oyedwa wabo. Sizokhumbula-ke ukuthi kuvele kunamahlebezi ukuthi ezimnyama zifuna kulanda umgadli uTseho Fatso Mabasa bese zimdayisela-ke AmaZulu FC. Kodwa-ke impempe seyithola ukuthi-ke leli qembu lifuna ukubuyisa uNobongani Sam odlala-ke emuva kwesobunxele. I-Orlando Pirates isanda kuyelula-ke inkontileka yalo mdlali yize-ke ebebolekiswe kulamasizini amabili-ke edlule. Umthombo-ke osondelene naleli qembu uthe uSam uyadingeka-ke kwi-Pirates njengoba-ke Innocent Mayela noPhaseka Mako behlusha ukulimala kule sizini. Kuyiwe ekhefini-ke le-CAF Africa Cup of Nations emuva kwesokunxele kwi-Pirates kudlala-ke noDeon Hotto. Ngokujwayelekile-ke uHotto udlala-ke esiswini noma phambili njengoba-ke emuhle kakhulu uma-ke kuhlaselwa. Nokho-ke kudlale kahle nasemuva nasokudla bekushokwe ngoFortune Magaringe kulandela ukulimala kukaBandile Shandu-ke noThabiso Monyane. Iqembu libheke iminyaka kuMayela nokuthi njengoba-ke eseqalile ukuhlaselwa ukulimala kusengenzeka-ke angakwazi ukudlala njalo. Manje-ke bengeke-ke bahlupheke kangaka benaye umdlali-ke osezingeni elifanele Sam kusho-ke lo mthombo. Izinkinga-ke ezivele kwiSwallows zivele zenza-ke kwalula ngoba nayo ivele isezinhlelweni zokuxegisa-ke umthwalo ukholela abadlali. Nokho-ke kungenzeka iPirates ingaphumeleli-ke kulo mzamo wayo-ke njengoba-ke kwakuvunyelwene ngokubolekana unyaka wonke. Njengoba-ke ebolekiswe Sam, iSwallows ikhokha-ke ingxenye yomholo wakhe bese-ke enye ikhokhwe yi-Orlando Pirates.